Something strange in the world. Some days are scary. Some days are funny. Some praise abantu abangasifuni ngisho nathi la sikhona. Idlela nomona noma bezwela ababona. Noma siphande singenakho bazondele khona. Abanye abafisa ukusibona siphila lasikhona. Uba njalo. They want us to hit the floor, abanye izinto zethu ehambisani nabanye. I wanted to share my dreams nabanye, angeke ngikwazi ukufika impilo zami. Malume, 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 buka. Kanjani? Shisa imoto yakho. Oh, kanjani, kuphi? Oh, somthengisi, some. Hey, ngeke ngidlala abafana mina sengikhathele isikhathi. Hey, wazanilane. Engidlala. Ube kusho bani nenzani? Awubheke izinto ibe nekhe phela kusek. Shona phansi. Hey, akonje sayikhuluma le ngizoyilungisa le moto. Shona phansi. Shona phansi man. I've been praying all days, feza amaphupho. When cheaters were heading on me, banginika umfutho. I've been praying all days, feza amaphupho. When cheaters were heading on me, banginika umfutho. Better, better days are coming. Money, money, money calling me. Better, better days are coming. Money, money, money calling me. Yeah. Self-destruction on top of the list. Amehla abheke mina 'cause bazi impela. Eyi mina ngihlopile la. Kwenzenjani? Eyi phela oChina bashayise imoto kamalume wami. Manje mina-ke sekuvele ngahamba ngayo ngayobaceba ngivusa umalume wakhe. Yes. Eyi manje ngicabanga ukuyoxolisa laphayana yabo ukuze bengayitholeli bona ukuthi yena mina yimina engibacebe kumalume wabo ngoba hhayi kuzoshuba. Hhayi ngibona kuwumqondo o-right loyo, mhlampe kuzobathambisa nabo bekuxolele. Hhayi kungamele uyozama mina, hhayi kumele uyozama. Mhlampe kuzoba right. Hhayi Ngoba ngizobabona manje ntambama-ke ngizwe ukuthi bathini. Hhayi right, siyobonana. Ah, Ngicela uma kwenze kahle. Hhayi okay mngani wami. Yeah. Self-destruction on top of the list. Amehla abheke mina 'cause bazi impela miss. Say something, they already said something. Bazongikhonkotha njalo 'cause I'm always up to something. Namanje I'm jobless. Basamkhuluma. Malume le mfethu. Indoda. Uzixolise pho. Eyi, namanje. Ngisayisoyazi ngisayisobe ukuthi la moto uthi ishayise bethu ube bese iqinqe straight mfethu. Mfethu, namanje ngisafutha ndoda. Eyi, Mfethu umalume mfethu ushaya manje mfethu imoto ayina insurance ngoba vele izolungiswa nje le moto mfethu. Lapho Bafethu, hambani madoda. Eish mfethu ngiyaxolisa yazi yimi bafethu ngitshele umalume wenu ukuthi ngidinga imoto. Abafethu bengithi ngiyasiza. Mfethu impimpo ngiyasidayisa ngiyasidayisa. Hayi mfethu hamba hamba la hamba la yaspimpo mfethu. Wena wonke khona. Wena wonke phupho sikuthembile. Hayi wrong wena. Yazi ukuthi lapho sikubuhlungu kanjani nawe. Bengazi Manje ukushaya. kusafutha mfethu. Abafethu ngiyaxolisa. So hamba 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 mfethu. Asikufumpe hamba mfethu. Ngiyaxolisa. Hamba hamba hamba. Zisenhlungwini nje. Ilelele zisenhlungwini nje. Awusimfundise abantu yazi. Let the games begin. Ayikhali. Ya, ayikhali. Simfundise abantu manje. Ayikusakshana. Ndoda niyekeni into yokuhlukumeza umalume. Angiyithandi. Futhi-ke into kusenenza ukuthi manje uyena onecala kube yini necala nathatha imoto yakhe nayishayisa. Manje-ke iyekeni lento eniyenza nilatheka nje iqalekise ezingathini nje. Iyekeni madoda. Ngeke sizwe ngawe phela. Awuyena futhi uyinake indawo engahlangene nawe. Uma ukuhlula lokho ungene ngawo. Awuhlali ngisho nala ekhaya nje usuka nje la. Hlwana indaba zethu. Hlwana indaba zethu. Yini khona lokho? Kodwa bento engitshela niyekeni lento eniyenza. Kahle, ngizotshela wena wena. Sona la ekhaya, nezwa. Iqalekiso zodwa lezi enilethela zona. Manje khona wena. I-wrong phela lento eniyenza. Siyeka phela. Siyekelani? Siye, angithi ngihlumeza isizathi. Siye. Siye. Wakuhlela lokho ongene ngawo. Mdala naloqala ukuthi. Nawu ufuna sikushaya. Hayi cha. Nawu sikuhlumeza. Hayi lutho. Kodwa lento engitshela iyekeni.